Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele embukelo weNdobane TV. Siyathokoza ukuthi ususubscribe kule channel yakho ngaphambili. Kuyintokozo kakhulu ukuba nawe. Nawe mfowethu osajoyina ukuqala kule channel yethu. Sicela mfowethu ukuthi usubscribe ukuze ungaphutha nayo yonke ivideo esiyifakayo kule channel yethu. Nazi engiza nazo engithatha kumthombo othembekile. uKhuzani umfokampungose usekuzwakele ukuthi ke uzohamba eyoperforma lapha na ke kwelase Dubai umbukelo othandekayo njengoba ke lezi ndaba siyithole khona lapha na ke ziphuma lapha na kuMzansi Magic umbukelo othandekayo kanti ke mawukuthi ke awukazi uzizwe lezi ndaba noma awukazi ubone nabo ubufakazi bokuthi ngempela indlamlenze izobe performa lapha na ke kwelase Dubai lapha na umbukelo othandekayo awubambe la. It's once in a lifetime event taking place in Dubai, hosted by Nomzamo Mbata, with performances by DJ Nokorisa and Daddy Wonga, Mikasa, Dr. Notembi, Mzansi Youth Choir, Ami Faku, Kuni de Villiers, the Drakensberg Boys Choir, Black Diamond, uKhuzani, and Shoma Josie. One night with Mzansi, Sunday, 17 October at 9 p.m. on Mzansi Magic Music, exclusive to guests. Kanti ke abanye babalandeli imbukelo othandekayo bazwakalise ungaphatheki kahle kwabo mayelana noludaba lokuthi ke uKhuzani umfokampungose uzobe perform lapha na kwela eDubai imbukelo othandekayo ngoba ke umbambo kezo lapha na ke uyabhala washo ukuthi ke uKhuzani ke uyobe eshutha ngisho uhlanya la khona lapha na ke eDubai njengoba ngikufakele lapho ke ku screen sakho imbukelo othandekayo. uKhuzani ke uyathatha lesi screenshot wasifaka lapha enkundleni zakhe zokuxhumana waseyibuza lapha na eCaption ukuthi ke bathuswa yini manje. Kanti ke kwesinye iscreenshot esithe sakutholela sona mbukelo othandekayo uNgizwe Mchunu bekade ekhuluma nomunye elingavelanga igama lakhe lapha na ke mbukelo othandekayo. Lo muntu lona wayesendela lapha na ke uNgizwe le video leyade sikufakela yona le ekhombisa ukuthi uKhuzani uzobekwe la eDubai lapha na mbukelo othandekayo. Njengoba ubona ke lapha na mbukelo othandekayo uNgizwe vele wa reply lapha na waphendula wathi nje nxa wasafaka uheart lapha na lo breakekile lapha ukuthi akukhombisa ukuthi uphatheka kabi lapha na wasefaka ne-emoji ekhalayo lapha na ke mbukelo othandekayo. Kanti ke kwezinye indaba esithe sakudonsela zona esikhatheni samanje mbukelo othandekayo uNgizwe Mchunu usecacisela abantu mayelana nenkampani le emgada njengoba sazi ke ukuthi uMacingwane useyagada lapha na ke njengopresident ke wabantu ke abaxakekile mbukelo othandekayo. Ngaphambi kokuba ngithandabuze kakhulu mbukelo othandekayo ngizokushiya nayo le video lena usale uyibuke mbukelo othandekayo bese ngiyacela ukuthi usubscribe ebese uyakhomenta lapho ezansi usho ukuthi wena ngabe ucabangani mayelana nalolu daba bese ngithi mina nani asibonaneni ngokuzayo. Akuyona inkampani yami, inkampani yomfowethu. Ngakho-ke nje manje ngeke lusangithinta. Sorry, ziyakhala manje. Ziyakhala khona bese nje awukho umfefe oyokudlalela kuwe. Bese phakathi asithi nje ekhaya. Ziyakhala 24 hours nje. Isali ikade uyibuke nje. Ngeke ethandwa abantu uyibuke nje. Ngikade zona izitha lezi izinja lezi ezabe singuphela ubani. Angikadela ukuthi ngingayi kubantu. Abantu bangithanda. Yenganini siyofela khona yenganini